mshayeli. Sekafika vele ama-orange. Sekuqedile ngokhona. Wahamba kahle impela mshayeli. Nami ngiyamsonda. Lento ayenzayo. Yo, uyasathela. Uhulumeni uyahamba nami ngiyamsonda. Aluja. Hayi kwaqasha qala ukuhamba kanjani. Hayi ngena kusekelela ejaha. Ubone ngenele sevele umile vele eholo phela. Uhola bangaphi la? Hola 3. Cishe hola 3. Silinde la ngathi. Akeze umunye kazohola. Ulapha. Hayi lo phela. Bayazi kodwa la bayakhona. Hayi, la khona manje.